kodwa phela bekungasizi lutho kuba free kwa Matthews bezingubo zodwa ushaya ishot leya engiyathanda ukushaya kuya kuseyakhe akusiyuyo ngakho Matthews lapha ya fanele yena phaselo le kahle kahle ubancishile ama scoring opportunity lapha Matthews yeah esikhundleni sokuthi bengasikazi alishaya ibhola lithole istriker esi goal specialist likhale phakathi ukhetha ukuthi azenzele yena angikhumbuli mina ekora Sanibona bafethu igama lami uSanele aka uDonzo Nkabi sithi bafethu welcome back to starting 11 we are back with another video namhlanje bafethu bekudlala iMamelodi Sundowns versus iMarumo Gallants remember le mdlalo opening match Sundowns abawuhlehlisa due to the passing of uJayden Adams bawudlalile namhlanje so wonke ama team manje asedlala 3 games so congratulations to Mamelodi Sundowns for getting the maximum points at home with goal scorers uMalibongo Khoza assist ubani Opus then bese kuba uCassius Mailula cash no deposit assist ubani uBrian Leon then they kept a clean sheet congratulations to Mamelodi Sundowns, congratulations to the players, congratulations to Cardoso, Mikel Cardoso. But before we get into the game, Bafethu, please make sure you follow us on YouTube at starting11xi. So Bafethu nangenjoy lo niyazi ukuthi angihambi ngedwa ngihamba nosibude libude sibude ukrent. Mnandi kanjani? Ukrent. Hayi. So ibe kanjani game ondlondlo no Mabuza ba uMasindi lo bengapha kuyilo konje. Yeah, Gallants. We left lapha I front three yabo. uCladis beka right uCladis yeah Masini uCladis ebeke imihle nje bengapha ayishuthi bephusha kuyisuyeke ngoba lapha uMasindi Ndlovu uNdlondlo lento sekuba uMabuza yabona lapha uzwe uManaka ubalo bephana into uMbele yeah uMbele then bese kuba uCladis yeah hayi usuke uyiyekeleke bakudlala iposition yakhe ongeke uzusho ukuthi udlala uCladis ke emedleni but ondlo bayithanda iMamelodi Sundowns they put the 110%. They make sure ukuthi bayigijimise Sundowns. Unfortunately uyedwa obenalo obenama battery. Engasho ukuthi uyena obenama battery. So sibude ubona kanjani game? Yeah, sibude libude in the house. Ezika mfana Doso nezimarumo neNCTS Gallants. Marumo Gallants. Idlalile futhi game beyimnandi. Yeah, bez attackana bidlala iGallants ibhola eswini ihambi yo attack. Into ebengiyibuka bekumele idlala ama aerial ball because creativity kwazi ukuthi ba break through I defense Sundowns bebengenayo iGallants bese ba intercept ibhola la khona badlala iSundowns and ngesikhathi sidlala ke build up from the back iSundowns izonika ugoalkeeper umuntu obemaka ebethi uya pressa ubephambana nalo ibhola gcine sekhathele uNdlondlo lihamba ibhola lithola umdawu lihambe njalo liyoweliseka kube yiphasi lapha eswini uAlende ekhipha amaphasi amnandi overlap yiko ukuthi ke cha ama team asemzansi ahlanganile athi nje sifuna ukuthi nje siyivale sivale space uLeon engenzi lutho yebo itholile le chance wazoshaya iqethu yaba on target wayibamba ukhipha yeah enze sure yabona istriker masimake kanje sifuna number 10 nabantu abasema side nabazongena hayi umdawu bengingasho ukuthi hayi namhlanje usebenze kakhulu kuya phambili more than ukudefend yeah be winger so sithemba ukuthi bazomnominate for a midfield of the season usho kanje yeah phela be winger amaphasi ube nebhadi amaphasi akhe bewashayo kangena kanje lapha eboxini angatholi imidlalo ngoba ubale bethola umdlali ayibizodubula noma nga 4 goals iSundowns
yabo Kuthiwa mathuba Sundowns. Lokhuthi bikwazi ukubuya emuva izowamaka lamabhola bekhiwe befakwa ulokhujana umdawu lapha emuva ibimaka kakhulukazi iSundowns befuna yona i-technicality siyaphaselana siyangena espacini siyashaya hayi lento yokwenza ama-wrong decision uphasela umuntu ozoba nabantu abawu-2 abazommaka nangoyedwa ofreely kodwa phela bekungasizi lutho ukuba free kwaMatthews bezingubo zodwa ushaya ishot leya engithanda ukushaya kuya kuseyakhe akusihuyo ngapha Matthews lapha fanele yena aphaselo le kahle kahle ubancishile ama-scoring opportunity laphana uMatthews esikhundleni sokuthi bengasikazi alishaye ibhola lithole istriker esiyi-goal specialist likhale phakathi ukhetha ukuthi azenzele yena angikhumbuli mina ekora yabona Matthews bosibuza uRenas we told him last year ingapheli isizini ukuthi yabona this year iSundowns ngenzeka isayina uMailula and he will be the 3rd option and currently ngazathi uyi-4th option manje ngoba kufike kube uLeon uMailula kube uMotibo bese kuba uRenas yabo Renas I don't know what's wrong with him Matthews assist waye uthanda ukushaya awukazi wakora i-track i-cracker yegoal assist nabo abadlali la assist sebakhona koNdlovu manje ngiyabona khona uSquish manje futhi lento leya khadi osokuthi adlalise uVan Wyk noMatthews kumele ayiyeke lento uMatthews noVan Wyk kumele beba ngeposition angithi yabona kumele beba ngeposition kanye nayo uNdlovu lo yabo yes hayi mina ngiyafisa nje ukuthi uNdlovu bamqale ngeweekend yabo ngiyafisa nje bemqale lo mdlali lo Hlatshisi uke wathola i-chance wabambezela ibhola wazwamaka ungenile abadlali bathi ukubala noNdlondlo phakathi aliphase same time akuza score once wabambezela ibhola ungazwenzani izolimaka iSundowns ibhola ibuild up iattack iGallants ayidlali ngalendlela ebidlala nayo iSundowns ngayo last season Gqilazile uNdlondlo benemsebenzi emithathu fanele amake apress strike even nokuphasa bebakhipha yonke indawo mfethu yonke indawo baze bamenza inkunku cha ibhlungu into eyenzekalela uNdlondlo uNdlondlo umdlalo onepace o-active umdlalo wonke akakhathali kodwa manje akalekelelwa umuntu ngise ngathi abadlali beGallants akasekho omhawukelayo mfethu uze wamaka ibhola walithola eboxini ngakubo emumva uNdlondlo walikhipha kwaphasi ukuze ishaya icounter ngalelo mdlalo usumthola nasemuva kushuthi ama rolls akhe ase4 hayi ngasho bambukelelile second half abemahla ama substitute wasubstitute kahle futhi kakhulukazi kwele ya Matthews bangena umshishi naye wayimoshe manje chance setrebile ukuconnecta nje nepo ewalgeja lonke ibhola bizobhala iSundowns labo ilona goli ebekufanele ngayigoli lesibili bese kuthi leli elishayo uMailula kube yelesithathu even kamnandi ngoba laba bangale bebepace bewayeka amathuba uHlatshisi bangaphasi nesikhathi ayike omunye umntwana bebemgqilaza yedwa uNdlondlo ngize ngasho ukuthi mayingathola enye team imthenge izomzwela ubenalento yokuthi team yami ngifuna ukuthi ikhave ngifuna ukuthi iwine angisebenze kanzima but akekho umuntu obephutha leyo effort njengaye ikwazi ukuthi yabona besikumele kuyeke ukuthi iSundowns izokora sifuna ukuthi ikora ngoba into ecindezele kakhulu iGallants leyo sifuna ukuyivimba ingakora kwenzekile yakora twice iyona esikhundleni sokuthi idlale ikhuphuke ngeinamba izokwazi ukuthi ishaya ama cross ngoba le ye build up cha ibibahlula noma ukhiphe elishayile belibawa iSundowns litholwe iSundowns emuva bese ziyabuya ziza kanje so okwabo ukuthi balidlale ngoba bebekwazi ukuphuma esiswini bafike phambili akungena abantu noma bayi2 eboxini abazokwazi noma 3
bazokwazi ukuthi uma becrossa bathole ibhola bathole i-scoring opportunity bakwazi ukukora leyo ukuthi nje ukwavimba ama-strikers Sundowns ayibasebenzelanga baconsidered 2 times and muhle no goalkeeper wabo muhle wathola i-chance lapha phambili ewayisave nabasebenzile nabo oMadiba oSikhakhane oRicot then ke sengapha ubusebomba uncube lo obedlale i-right back badlalile then umdawu ulimele kwangena uZukomdunyela. How do you think about uZukomdunyela? How do you think about Cassius Mayilula? ibambile iposition umdungu Zukomdunyela unejubane futhi umdunyela ngimbonile bekwazi ukukhava azamfica umdlali amake alithathe yabo without ukwenza ama-foul engasho ukuthi cha inamalokhojana answempuka iSundowns makunjalo ncamashisa usisho ukuthi yamdawu yafitha exactly wafitha bangena oNdlovu hayi cha igama lithi Squish liyamfanela asisho ukuthi womkwena Junior bebebad no bebedlala igame beyimnandi even Pasadena bebeyibambile igame imnandi amasisho ukuthi bemnandi ngoba bese kufuneka ukuthi kuphunyuzwe abanye kutholakala enye creativity kuzokwazi ukuthi kuscore yabo lapha yana nje le chance etholo uyo uNdlovu uNdlovu lo weSundowns wayisave ukhipha iyona le ngishoyo ukuthi lapha la usebenzile lapho bekuwomunye ukhipha bezobhala kusho ukuthi wayefuna ukuzokwenza lento ke kwiSundowns so uSquish ufikile yena. So what do you think about Cassius Mayilula ama-games asawadlalile korile yabo okusho ukuthi ke seyitholakalile iformula yokuvala uLeon uthi angabi lento abeyiyo la season kwavuleka enyeke manje Mayilula uyabona ukuthi ama defenders kubetray besesho ukuthi remember no lokho isikhathi beze uMayilula ekora lapha kwi extra time ku-MTN 8 babedlala nani konje MTN 8 Sundowns quarter final edlala nani iTS Galaxy badlala nayo kwi-league so number 1 over Pirates, number 2 Sundowns, number 3 Lokhunja, Kaizer Chiefs, AmaZulu, Polokwane City. Engedlala Polokwane City. Ngicanga ukuthi kwakuyipolokwane City. Edlala Polokwane City. Ucoach wathi yes imvalile uLeon nani. So okay, they are working on a strategy to close up Leon, but now there is another headache. Yabona ke. Khona enye headache manje ezayo because uReynolds usase-vacation. Angithi yabo Cassius uyayilula ngempela uCassius wayithola imbobo and futhi uma izothola i-assist noma ibhola abantu abangenamona umuntu ongenamona njengoLeon ongeke akore noma isimo sakhe Leon ufake assist Mayilula igoli set up igoli lakhala enethini yabo engaqalanga bese kuyisetup esibili le khona le leshaya ngesithende baliyeka yabo okusho ukuthi zimbili nje kahle kahle inkingi of which uma ke walivula ithuba kule uzokuphanisha ngeke ke uLeon akakori ngoba emhlula ama games uvaliwe umakiwe i-chance ukuthi angayitholi yabo uma engayitholi ubafake umfana Doso wenze enye into ngempela hayi wabafaka boyi2 because ubonile ukuthi umdawu bebengenayo enye winger because umdawu ube phambili angithi yabo striker ngabantu abawu2 yabo umdawu kuphila uyiwinga engaphezulu kwaMateo uyadefend umdawu ya overlapper unama first touch abnandi futhi umdawu kumele bemnominate ku-midfield of the season hayi umdawu ngavele uyiwinga ngithi ama-winga ayawina ku-midfield of the season ayiwinga umdawu futhi uyakwazi ukubamba ibhola akwazi ukukhatha nala ashosheleke afika liphasi wavuka uElende sekungena bomshishi noNdlovu khipha amaphasi amnandi labnandi yavuka impela kwasho kona ukuthi hayi cha amagoli kabe nqabile ngoba
kuplaniwe kwi-defense yama-teams akwi-Betway ukuthi bawudlala nje ne-team e-attack-a kanje nabantu abakorayo fanele umake ngempela bakhohlwa ukusebenza kwi-attacking yabo nayo into ebashayela. Yeah, bafethu, I think we come to the end of the video. Siyabonga bafethu, silibona uthando, siyabona i-following, siyabona i-engagement. Siyabonga kakhulu bafethu laba abasiqoqozelayo bafethu abakhomenta kahle be-engage kahle nabasigxekayo basigxeka kahle constructive criticism. Siyayibona khona basigxeka kamnandi khona basigxeka kabi. Konke lokho siyakwamukela yabo. So bafethu, please don't forget to follow us on YouTube at Starting 11 XI. La usithola khona bafethu. Danke siyabona.